Uzizwe. Ngiright wangifuna engathi ngakho ngikuhlaniphisele ngoba ngugogo. Kadidla. Siyakhokhela yagogo yakhokhela. Ama Mercedes bafo. Wema. Ama-GT6. Baba suke belandelana oyilandelile nawe. Ngekinga wena usuke masigebengu wena. Awungazi wena. Angaze ngibhenge nonyoko. Musuke masigebengu. Wena nginga makwenze njani wena? Yona. Lento ngathi yavele yaqhamuka. Ngaqhamuka esendeni. Ngaqhamuka esendeni angaqhamuka khona aqhamuka khona nawe. Wena ngeke wena lokungibamba wena. Ngathi ngikhuhle ngesibhakela kwawena ngikufake emakamereni ngenqindi. Abantu abazongifuna namakamera kasintshontshile ngitshontshile phela. Hayi ukuthi sikufuna namakamera wese sikube yiphutha kwakuthi siqhamuka. Sizoke nimela na ke eminyango ngeke bomuntu. Nizoke nimela eminyango lo ndethile ibhoto la ekhaya kube yena umfakayo la ekhaya. Emphakathini. Noma ngathiwa nelama ngilibone kangaka mawakhe. Yelami ngisho ngenzani? Manje ku yebo. Ikwami la. Umuzi wami lo ikwami la. Ikwami la. Ngihleli angindawo. Ngihleli la ngikubambele singaphindi. Sengikuphindi sengibambeleke. Nakho ufuna ngikubambe namanje. Ngoba ngazofuna nami ufuna ngikholise nawe. Ufuna ngenzeni? Ufuna ngikholise ukuthi nawe ubumela ufuna la. Obalandela kithi. Ufuna ngibazi isitezwayo. Ufuna ngibazi isitehlanyisayo. Lezi uthethela urafu wakho. Ufuna ngibazi ngizoba. Usebenzisa iphi network? Ngisebenzisa ididi. Ha. Imagini kwakhula ngenhlamba. Sasidlayo naseqoba senza ukhaya. Nini yehlisa ngayo niyenze drink. Injalo nje muntu. Kodwa la ngesambe sisi. Yebo. Uthi ngize ngihlale la. Ngokuhlala la. Ngibingelele mbukelo weVumani film lokhuluma uVumani le kwamhlaphe lingana awusona mathatha lephansi mangozi kuthiwe kakhulu mndu egcini kodwa kuyasikho lapho silala sikhona mfowethu ngihamba noKing la uMan J abamazi kanjalo mfowethu ngake nje ubingelele umhlaba wonke ubuke sanibona uKing lo uyazana kakhulu siyajabula ukuthi niyasupporta niyasithanda ngaso sonke isikhathi. Bafethu njengoba nibona nje namhlanje siselokishini sesimashwini sibiziwe ubafo la sisazothi umqalaza sixoxele ukuthi sibizeleni. Siyaphakamisa kakhulu ukuthi siselokishini siyanibona siyanazi siyazi futhi nisupport yena akukho okuningi engingakusho mfethu. Mfethu ngiyacabanga ukuthi singanokha la mfethu wena ubafo knock. Place 58. Ikona nje la 58. Sanibona sisi uyaphila sisi. Cela usondele mama. Manje ngena amakamera. Angizwa mama. Ungasondela mama ngicela usondele sikhulumele eduze. Wase ukhuluma ngamakamera manje. Yebo. Njani? Ngiyaphila. Cela ukufaka lana bandla because manje ufuna ukukhuluma nawe nje so. Yini lefuna ukukhuluma nami qala? Ngoba phela ngikolede umuntu. Siyazi ukuthi ukolede umuntu. Manje? No, uzothola mesingapha. Amakamera ekhaya kwenze njani? Mazothola sesingaphakathi ukuthi kwenzakalani. Siyacela manje cela ukuthi usivulela manje yabo. Nginivulela ukuthini? Sifuna ukubhutwala ekhaya kahle kahle. Khona inkinga sibizele yona. Ubhutwala ekhaya? Yeah. Ubhutwala ekhaya ingane encane kabi ehlala emakhaya ngazi ke lokala ekhaya umubhutwala ekhaya. Isithombe sakho ngathi ngeke ngasibona ngiyacabanga ukuthi umuntu wakho. Mhlawumbe ubaba la ekhaya. Mina nangisanganela kwanini? Mhlawumbe ngidukele khona umuzi nofonayo la kasi hayi mina. Siyakusanganela. Sonifuna mina yebo nangisanganela. Sonifuna mina. Ngiba namakamera sonifuna mina. Wasudinwa kangaka asizanga. Angidiniwe ngixoxa abantu abazongifuna namakamera kasintshontshelile phela. Hayi ukuthi sikufuna namakamera wese sikube yiphutha kwakuthi siqhamuka. Sizoke nimela na ke eminyango ngeke bomuntu. Nizoke nimela eminyango lo ndethile ibhoto la ekhaya kube yena umfakayo la ekhaya. Ngoba iku. Madoda kodwa vele sesavulelwa abantu besimame bona abavula ama awufoni mfethu. Lo muntu olwa kangaka first kanjini. Hayi, so bafethu. Uyaphila mfowethu? Akaphile ngiyabona. Alright, so besacela usondele mfethu sila 58. Kwamasho. La usine khona address yakho mfethu. Sithola minutes la ngawuthi yona iflow yakhe eyalwa mfethu. Yasikhona ukungena mhlawumbe ungashayisa mfethu ungakephi uphuthume ngala. Hawu right bafethu khona la. Okay.
kodwa ngasondela manje. Okay, sharp. Mfowethu, kodwa abantu benu Njabulo. Ngiyadlala, ngiyaxolisa abantu benu. Bafona wakho nje. Wezi. Babukele niyabona ukuthi kunjani emhlabeni kunzima ubokhetha ukuthi ukhetha kanjani. Sewathi unokho emzini womuntu vele kuzoqhamuka untombazane nona esivula amasange sikumele singqothuvula. Eseseyinkinga. And iyasidilika ihloniphi nokuhlonipha mfowethu. Yena ubafo mhlambe unenkinga ngempela ukuthi singaze kuvulwa amasango umama ekhona. Hayi phela ngithi uyasho akekho nkabi yami. Sifike ngesikhathi esirong. Hamba kahle nkabi yami. Hamba kahle. Hey, usuye masike sangena nje sobona manje sisaba ngisho nokungena baba. Namba inkinga ngibhekana nabo bafowethu bafisa ngazama ukuthi sikwazi ukungena. Ngazama ukuthi singene. Uyena umuntu wakho bafayithu usende sombe ukuthi nenkinga nayo. Ya uyena bafethu. Ungake nje utshela ababukeli ukuthi yini namhlanje kwenzakalani mhlawumbe umama uyakushaya umama wenza njani. Yini inkinga yini namhlanje ufuna sikusize ngayo. Bafethu ngifonele ukubiza nina ngoba nginenkinga bafethu nje. Abona bafethu nje ngihlupha ngalo nje. Lo muntu lo bangithola ngisuke emakhaya bafethu. Ngiphantele ekhangazi ukuthi ngizozama la eThekwini. Mengifika la eThekwini ngizame ngithola kuyitohwana. Ngithola kuyitohwana uthi nami ngiqale ngibona nje komjida phela ngi-out yabo. Angiboni ingane yabo ngibona umntwana o-right. Ngikhuluma nale ngane azizwani into ethi ayiphusheke hayi. Hamba sithembana. Hayi ngithi hayi nami ngimthemba. Next day bafo. Ngaba nenkinga ngithe nje uma ngesipani. Kuseni. Shawe imoto la nje la emgaqweni ngisawugibela. Lapho ngabona la kodwa ngabuye ukukhombisa. Nginankinga. Khona la futhi kwenzela lokho kwenzala lawe ngibhaliseke ngethi urafu ngale ndlela okwenzeka ngayo. Futhi ngiphumelwe yimali bafo. Sekuyiminyaka emingaki lento yenze? Isikhathi eside mfethu. Isikhathi eside manje. Manje ke usutholile kuRafu seniyawudla mina ngibonile kwase kwenzakala. Lokhu ubona nje umuso kanje lo muntu ngilala kusofa ngelinye ilanga ngilala phansi ufaka abantu la egcekeni mfethu la amadoda kuyadanswa ngibe emsebenzini ngikhathele mfethu uyabona nje mfethu. Ngichaza ngithi umuzo kabani? Umuzo wami kodwa manje abokubhayeza bafethu ngoba nathi yabo amantombazana. Abo hande kunjani bafo khuluma Isakhona imali kodwa. Ayisekho bafo izwa phela futhi. Ngikwenza yonke lento ngiyenza napha mhlambe nani ngizongena benibona. Amandla ami bafula wami. Lo muntu lo uthe ngiyobheka einsukwini. Sesixabana sesibanga yona lenye ifinye feme ngifika lapha ngaphakathi. Fica yonke into lapha endlini even ikokoroshi la khona libhalwe yena bafo. Ubu indlu isibhalise ngayo. Usebhalisile. Ngizwile usuyaxoxa bafo. Uyangixoxa nakhona. Uyangikhipha uthi angibothi ngilalapha sometimes ngicela umngane wami la uthi angilaliso la makhelwane. Okuyena umngane wami usandile. Sometimes mhlambe ngihambe nawo lova sodlala ibhola sigcina silala khona. Yabo nje mfethu kwenza ngaloo ndlela because nama into engizoyenza imali ayikho kusamele ngiphinde ngiqhubeke ngisebenze. Njengoba nje ngiphinde ngathola enye itohwana manje kuyangiphoqa ngisebenze bafungisha ingane. Okay so bafo singazimusha isikhathi nje mfethu mhlawumbe ungakhona ukuthi singene nawe sivulele. Singene nawe. Yonke indlela idlulana yonke indlela ngikhethe kahle idlulana yonke indlela Angela Siyaphela sisi. Uyaphila mntakama? Ngiyaphila. Uma ngibingelele nje qale ngathi ngiyaphila. Angizwa sisi. Ubuka ngibingela ngathi ngiyaphila. Ngosibuka bala bangenela nabo. Mama. Abantu abazokwazi ukuthi bangisize. Lento ngibhane nayo. Bathi kwami nawo. Yona indlela engicamela ukuthi ngivele ngenze ngayo. Yini leyo? Yona ngicela Wena kona konke ongakwenzela endlini. kumele ngenze njani? Ngimasiso waqala Ngithi hey wesibu, ngicela uphumele emzini wami. Uyangizwa? Ikwami lana.
Ikwami la. Ngokungilethela amakhamera ikwami la. Ikwami la. Umuzi wami lo ikwami la. Ikwami la. Ikwami la. Uzungithetha phansi wena. Ongeke. Ikwami la. Ikwami la ngizokwenza noma yini ikwami la. Ngeke uzungitshela ngikudingi la. Nalapha ngafuni. Lesi intshebo zena zoyikhanga ngifuni. Ngithi kwami la. Yilukwa. Ongeke wena. Ikwami la. Yini abantu ongithengele bona lapha? Yehlisa umoya sisi. Ungithengele bona labantu. Bazongenzani? Yini bazokushintsha? Lalela ngitshene. Owami umuzi uthi mina. Awunonkanyiso. Uyangizwa? Uthi mina umuzi. Imasiso waqhumela kumuzi. Yindaba njengoba nibize ngoba sesakhuluma lokho before. Ngamtshela ukuthi akhululeka ke Delicacy. Indaba ufaka amadoda sisi uyashisela. Ngifaka amadoda ngashisela ngoba uyabanda. Uyabanda ntshela. Uyabanda. Kanjani? Mbuzo la laphi manje? Mbuzo la laphi? Mbuzo la laphi? Ngeke ngize ngimnike. Mechanic indaba ungamechanic wena. Ngimkhanika ini? Umsize ngisiza abanye akahambe oyisizela ukuze sithola abanye. Ngibe ngiqhubana nempilo. Yebo. Abonisa uzomlethela uzothola izifo. Yena akazayilanda akayilandi kanhlaleni akayilandi. Ngoba izifo ayibizimuntu. Awusabe ukuthi emphakathini. Noma ngathiwa nelama ngilibole kangangima wakhe. Yelami ngisho ngenzani? Manje yebo. Sasiyini kodwa wenze lento. Awubonisa uzothola izifo. Mase ngizotshona wenza uzothola izifo. Angitshela lo kade ngimlali ede silalana naye. Abazali bakho bathini bona? Bathini mathiwani? Lento yenzayo imfundiso yakini. Bebe ngebajabule bazali isilima uma kuthi ngihlule ukudla imali yendoda. Eyizele kumina. Uyizele. Uzizele. Ngiright wangifuna engathi ngakho ngikuhlanisile ngoba ngugogo. Kadidla. Siyakhokhela yagogo yakhokhela. Wona lamasimbo ngicamela. Yebo, iwona ngisibalandile futhi bazobuka. Akathi balandile ngofuna ngizobatshela. Sengiyanitshela ke lalani. Ingakho ngimfebela lo. Ngeke ngize ngilala lo yamanje. Uyabanda manje lo. Yebo. Ngobuka manje. Yebo. Imarazi. Khona into ukuthi wehlisa imoto ezihlukene ama-range. Usuke ehlangana buyela ngoku. Ama-range. Ama-Mercedes bafo. Wema. Ebafa ama-TTC. Yebo basuke belandelana lo uyilandelile nawe. Yebo. Lo bayibona nabo. Sorry Nkosi yami. Azi le ndaba esivele yaqala phezulu nje sisuka omunye udiniwe sazi ukuthi udinwe yini. Mfethu bengicela nje ukuthi uke uchazele usisi ukuthi njengoba sila uthe akasazi. Umchazele ukuthi njengoba sila yini inkinga mfethu. Yabo manje uthi yonke lento isivele yaqala phezulu Nangidakelwa kanina nje. Kwanina nje nalo camera wenu nje lo baba lo kaShembe. Nangidakelwa kwanina. Suka wena imawona intombi yakho. Njoba uyelo nje ngoba fana ngabe unantombi akithi ugada yona. Njoba ulana ugadane nami ke bayabhizi bayithena ke ngale. Ngoba uzonaka indaba zethu la. Ngiletha ama camera abhedayo. Manje nawe sisibakuthena vele. Bangithena. Kuyakujabulisa. Yebo. Manje ngoba bathena wena ngicabanga ukuthi nentombi yakhe bayithena. Bayithena. Oh. Neyakho mhlawumbe iyathena kumanje ubumila uphizo ukhuluma indaba zami nalo. Ngiallergic mina. Nalo. Ngiallergic. Allergic. Shini ngiyafansa sana nowabili. Hayi ngizomenzani mina? Uzomenzani? Uzomenzani? Uzokwenzani? Lalela ngixoxele indaba ongayazi. Lalela ngikutshela ona lutho wena la endlini. Ngisho isipuni. Fana ngabe ngikubekela eminyango konje odla ngayo wena. Njengendiya isulmane kutshela straight. Wale ndaba mina ngayisuka. Isulmane hamba usokuma uqede khuluma incwadi. Khona ngikubamba ngenkunzi. Wawulava uma yonke into angithi. Wayekephi? Wayla. Wawula. Wamfayela khona. Mina yena ngasunya ngagibela unyoko ezela. Wabhayiza. Wabhayiza. Bafuna into ishilo ukuthi benqapha ufakele umama wakhe imali yarafu lo wayithola. Ngihlanganaphi lokwazi indlela engithemba ngayo. Cabanga lo indlela engithemba ngayo. Ikwazi ukuthi ngimnike imali ukuthi uma yodrosa ngithi ngicela sale sengifakela uma wengane imali. Yinezingane. Uyakwazi lokho. Ngusasa mina. Yila kudeliver khona imali eqolo la. Why bungayifaka imali? Ngihlanganaphi ezami lozo imali. Ngesikhathi ekhona uma wengane zakho kumnandi kumina ngokumnandi uma wengane zakhe. Sekufana ngifake imali mina. La ngizoyidla mina imali. Ngoba nami ngiyaphela. Yebo. Konke okulawo kwami. Ayikho lo. Ngisho isithathe sami unyoko ogcina ngaleso popo emakhaya. Hayi la. Uzoke sibone. Usazophila ngithela bhontshisi wena ngitshela. Uyabaqethi ngikuphakethile bhontshisi kaphela. Uyabachana. Uyabachana. Ulala sofa lo. Ulala sofa lo. Ulala kona. Ohleli kona uthatha Uzobona uzodlala namhlanje. Ngitsukuma manje lo sofa lo. Ngitsukuma manje. Uzobona uzodlala namhlanje msunu.
Hey namhlobo. Sisiyini indlela okukhulise ngayo vele la ekhaya. Bathi hamba udle izinto zabantu. Yebo, ngidla izinto abantu mase ngiyahamba ngiyoqhubeka ngiyobhekeza abanye abathithizayo. Nama ngithithiza bongidlela. Qedile. Ngicela ukuba sesayidini lakho la. Yebo, umuzi wakho lo muhle futhi ngiyawubona. Uthenge kubawa, uthenga ngamalini? Ngothenga ngamalini? Akudingi wena lokho ngoba ubuza indaba zomuzi wamuzi. Awukahle wena. Awukahle wena. Usho wathi awuboni ngisho emehlweni ezibuko zakho. Lalela ngitshele ke bhuti, ngisephuma indaba zami siqale into yakho hlamba yethena. Wakukhulumela uThomi wakho. Lalela ngikutshene ke, lalela ngikutshene. Noma efuna nawe, ngikunike nawe. Okay, vala umlomo ke. Uvala umlomo ukuthuleke, uthule. Ume kanjalo ungabe uba udonga. Wena yeke lokho ngishotha wena. Yeke lokho ngishotha wena. Ngikutshene. Ufuna ukulokhu nginaka lo sisi. Mfowethu, wawuthenga lo muzi wakhe ngithi. Wahamba. Akhona amaphepha asho njalo. Bafa. Mtshenza wasekho. Ushayiwe la. Mtshenza wasekho. Anganokumnandi la. Wabona ukuthi kumele udize, wadiza ubanje wonke inkunzi wena. Lo muntu ngimchazelile. Ngibangela ukushisa. Indlela engiphila ngana indlela isimo engisuke ngayo. Wesihlanu namhlanje umuntu abayihambela, ngizobangela ukushisa. Understandana nami ngimthemba. Sakhuluma nawe uthi. Hayi fofu. Ukhuluma nami. Nawe nalabangani bakho hamba nabo. Yabona. Nalabangani bakho hamba nabo. Ubalethela endlini. Ake sikhohlwe nje indaba yalo muntu onolaka la ngiqondane nawe mfethu. Uthe umuzi wakho lo right. Apha amaphepha. Bafo, yabo. Ngisuke emakhaya asiqedanga isikole yabo. And futhi at the same time yena wangikhalela ukuthi mesisukana noma akhambe kwenzeka isikhathi mhlambe ngiyashona ngimshiyane ingane yabo. Base ngitshena ukuthi naye form ngakhona ngangidakiwe bafo yabo. Angidaka ngifika mama angidakiwe. Bakhipha iform uma ekhipha le form lo so nami ngisayina yabo. Ngenzela khona ukuthi abantwana behlale kahle naye asale ebe right nomuzi wami uqhubeka ukukhula. Nabo bafo. So asayina nami ukuhamba kwesikhathi mengibuza amaphepha uyena othakuyena uyena owazi ukuthi amaphepha akephi mina ngeke ngikwazi ukumtshena lutho ayeke nencane mina into engayicabanga ukuyenza le ndlela sengathi manje sengathi manje bafo umuzi wakhe kahle omasigebengu kahle kahle lo okay sigebengu vele bafo siqhubeke mfowethu ikhona mhlawumbe into onayo ekhombisa ukuthi wena wakhokhela umuzi zonke izinto indleko zomuzi wena wakukhokhela lokho kukhona into eyiproof yalokho. Yebo bafo kukhona ngoba mengikhumbula kahle ngasayini ukusayina ngiyakwazi ukukopela isignature ithathe komunye umuntu lokho nginasiqiniso sakho kodwa manje umuntu onenkinga nawo nginkinga makwenze njani nginkinga wena musu masigebengu wena awungazi wena angaze ngibhenge nonyobo musu masigebengu wena nginkinga makwenze njani wena makwenze nje lalela la wena sithithi awuzange uthithiswe mina ngiliphi isento sokukhipha wena la elaphi ngiphi isento kanjani ngisebenza ngisukuma semini Bafo mina ngicokuphendula isento ke walikhipha nali isento yebi lona qinisile ebezothomba yakho ilona isento alithengi kodwa sisi alithengi isento semhlabeni yena njalo ngilobola ngayo ngoba ngiyena nisaloboli angaze niloboni yena njalo ngilobola ngayo sami konke ngifuna ukuyibuza ima shuthi mina uqonda ukuthi bengikuthenga kahle kahle wena ngibuzani into ongayazi ngami ngidayisela bengidayisela ngingakho usuzwileke mhlambe lo muntu uyangithakatha bafisa ungithakatha uthakatha uzama andama saphelele uzonesikhathi ukuthi uyathakathwa unyoko lebhizi ukubiza inkambi ngaphi ngithatha nawe gogo wena wangishela ungibonise gogo ngathi ngiyakutshena wathi ngiyashisa nama ngisashisa ngihleli la egcekeni ingakho ngogogo abona ke manje ngifuna ukutshenake lalela wena usuke wena ufuna ukutshela usikhotheni lalela ngikutsheneke abantu gogo nje ngifunda ukugugela nami la ila indawo yami ngihleli angindabo ngihleli la uzophuma wena nawe lamakhamera akho lawo uhambe nabo lezi igora zakho kodwa yini umenze into ebuhlungu uma kumina wena uthi uma kumina wena phuma nje kumina wena angiphonye ini nganibopha nonke mina nginitshela nonke nginibophe nalokho kanti enyaziyo nasibopha okuyihlo uthathaphi lokho hamba la wabe kushisa ngamakhamera khona uma wakho amgcina nini wena angihlangana naphi amgcina nini ma wakho uhlangana naphi wena nalokho yakondla ngikwenza yonke into ekhaya ke mina ngiyabafakela imali ke lalela ngitheneke mina ngo7 room number 3 uthumile ekhaya imali yakho wena sithi khona ngini yathithiza futhi khona le yanja 2 room lebhekeleza athi ngasemhosheni emhambanyoni ungazongitshena wena iyakujabulisa leyo yebo iyangijabulisa nangiyekele nomuntu fana boqhwasha boqhwasha enhlambe enhlambe nawe into kwawena ubuhleli lapho nje doti kanti unjani wena mfethu njengegqe
Yazi wena ngibasela mfethu. Uthini ngini mina? Hey Angizwile nje ufuna ngiphinde futhi. bafethu yazi bosisi into angenza wona bafethu ebhlungu kanjani. Akaniphumeni futhi la ekhaya indaba nini? Singesiphume la ile. Ngobani? Ngoba wena ngobani wena? Wena ukhuluma kakhulu wena ikwami la. Ikwami la. Yazi ngifuna into engifuna ukuyenza, ngifuna ukukhipha le nja le number nayo yazi base kuyimangela ndo sofa. Engizoma kanje wena sihlama leso kanje ukuze ikhofu la. Buka wentombi. Yabo nje okufike. Sefuna uhlala emzini wami. Ngeke ngafa. Sekufike thina la. Lalela ngikutshela. Angikufuni. Usekhona uzongena ecathulweni. Yamazi ubani othe uyakufuna. Yini ezelo zongimela la? Yini ezelo zongimela la? Kwawena nje uyangicasula kwawena. Uyangidina. Oh vele yona yazini ngitshela. Ojo. Right. Right. Wona kuza uzipholela nonozipho. Sisawuthule sisi. Hayibo. Azibafu ngathi ngihlele empedweni ayiphumile ekuseni ngicathiwa e-bathroom ngibe ngithe ngihlahlele nje vele ngene message efonini yakhe ngathi awuthi ngibuke nje yabo njengomjini nathi mengithi qala hawu mfethu we have a good nice bunny awusho isho le angeke ngisho iphejelani wawuyithathelani ngibona ngisinto yakho right kona lokho ukubona ke lokho ukubona ongazofuna wena ngesikhathi ukhulana nonozipho lapha ngikhona ngakubuza uhlangana noJohn wena Hey nathi uhlangana noJohn unozipho uyamazi yena oyikhwelana naye uma wengenzami nje hamba phela ukhumba kokhwela khona hamba lokhwela khona ushiye la Nawe uphindakile mina ngizophindela ngihlele emzini wami uzophindela kimi yabo ngakufika thina namhlanje uzophindela ngawuthenga ngokusebenzisa nayi ikuku nayi ke imfile kuze ngathi ngakhona bleeding isebenzile ke ngeke sengiphume nawa akakumbombo thina sobabili wena kuleka wena bawena sawudila nawe wena uthi ingani kahle ngisazodila nawe ngifuna imali ebafethu ngifuna imali suzwile ngifuna imali lo muntu lona mfethu ngifuna imali okuqala futhi into ayenza ongilandela igore lemincile duze kwami wangixoshisa emsebenzini into ayenza njengoba de sengikhumbula ukuthi ngahlela kancane ngaphinde ngathola enye itoho after ngilimela kuphela ngisho insuku enganani uyena phambili baby sesinayo imali awu relax nje wena indaba kulokho ekhathala wabuyelani uqala izinto lezi zakhe wabuyelani weza gogo kuyashisa okay ngamukele kodwa nami umuntu engibambisene naye la ngifuna ukuthi ngikwazi ukuphila ukuze ngizokwazi ukuphilisa umndeni wami ngimthembe asonke isikhathi bethi mengiholile emsebenzini bafu yonke imali lezo ayitransfer kuyena ekhadini mfethu angishene imali okugibela kuyivuma kanjani nabafundi kanjani ngiyamthanda ngoba samachita kodwa ngangibonani kuwena mfethu wena wabonani angaze bafu wabona lento yakwenza ukuthi udedele wonke urafu unike yona ke lo uyibona manje after uyitholile imali ngudlile ngawudla naye anawo athenga amateki All Star okay after sengitholile imali bafu kanjani imali okay savumelana na ukuthi indawo oqala sihlala kuyona safika la wathola amateki All Star uyofunani lokho lokuphi kunye bezokuthola wena okwaziyo ke wena wena umkhulumelayo sisawume kancane ngeke ngize ngime endini yami ngeke ngize ngime akuthula ngitholeni sofethu wena indlela nami ngibona khwese sengumjida bo senginawo umuntu yabo njengoba sengithola istanshini yabo njengomjida nami ethi bengiphuma ngokhuluma uthuze nje la endlini angiyani it's okay it's fine mama uzama ukuthi ngaso sonke isikhathi le mali bebengena yabo ulungise because umuntu esifazana yabo mina ngumjida then futhi ngaleso sikhathi futhi ngisafuna ukubaquza moya yabo because ngiyazi nasemuva ukuthi kushubile njengoba ngimenzela kanje ngifuna ukuthi ngazi ukuthi nala khona ngisakufuna because noma wentwana mawentwana masimba lozokhuluma ngaye la sihamba ngasekho right naye uma wakho wesisi yabo lo muntu mfethu ba usekhona ukhona yabo kube kuya ngami mfethu abe ngiyambophisa mina lo sisi mfethu mengiba ngibopha bangani bami labo batshela ukuthi ngikhona ngigcwele la komisha esengiphelile ba futhi ngikhobheleti ngiyakuthenga plastic nje la endlini ngathi izinja umakhelwane yazi indaba ngimthoma ukudla oyindlela ngiyona sengathi ngahlezi ngisemsebenzini mfethu njalo ngaso sonke isikhathi ngathi ngahlezi ngisemsebenzini mina angi-encourage indaba ye-GBV kodwa kumqumise ngiqupha kanye ufake la akalilethe lolo kupha lelo khona ezolala lapha phesheya khona ezolala lapha phesheya wasaba ngamaphoyisa umbuzi khona ezolala lapha phesheya anzambo bezokuhlaba la ngemuva bafana khona uzovuka ugcwasele ukuthi khavelwe inyoni yamuzi ntangwina ngayo umuntu lo mfethu ayikho into angamenzelanga ayikho into angamenzelanga yona mfethu bagqoka ingubo ayithandayo tshintsha ama-restaurant mfethu kumnandi yabo la restaurant angiqala funa ukungena kuyona ukuthi ngifuna phambili amanga umkhaya mina ngumZulu ngana ngiphume show yabo
ifoni i-charger wireless yonke into smart nje mfethu isinge-enjoy life nami bami Bazwa nebhadi mfethu isukela lesho uzohlangana noma sigebengu balethe Impuphu zaseshowe zaqaqizela ziyavulwa la. yabona nje Bahlakala bahlakala phezulu wayididi bona eThekwini. ubone nini uthi Ngiyakade ngakubona inyoni lokho. Wona ngoba ungakuboni. mfethu angazi mfethu Hayibo. angazi Uyidlelani sesimali yakhe muzo Ngidlelani imali yakho ngidlelani yena. Imaka wena kwase kuba wena o-forward kangaka kule ukuthi ngidle imali indaba ngifoni. ngiyayifuna Lalela ngixoxeleke. Yabona umfuna ukudla imali yakhe. Bomnika la. Khona uzoyithola ukhalipha lo. ngiyinkonkoni mina Uzobona ngithi vele mfuna athi ngikukhulumela. Hana ngikhulumela. ngiyalejiki mina wesisi Shame. Wena ngicela uye kule kunyakaza ethi uzokwami ngikutshela. Hamba umathi umuntu Monjo obizile. bekhulume nje Uhlukane nami. Monjo benje enje oqala wani amazinyo mina Monjo bependile nje ezenye Yonto oyimemezela kuze wonke umashu lo. Kuze wonke umashu lo kuthi uwangifaka amazinyo. Jobe nje imini Kodwa ngiyokhipha ngelelo msulo esiliva ngifaka wona ke. ngobani Ngeke uziqala nokukalwa. ngizama ukuphila ngisukela le emakhaya ucabanga ingane zami awucabanga ukuthi mfethu lento oyenzayo mfethu baningi abantu abayifisayo emhlabeni Benza kahle phela bayifise labayifisa benza kahle. Noma ungakhala uthini anginandaba nje nawe mina. Khohlwa angisoze ngiright nganele. Futhi ngempela vele ushese ngomoya nje. yabona makukhulunywa ngosathane sekukhulunywa ngosathane wami No right kantsasa uzumbone phe movini ukuthi ukhona. Sathane bafofela lo sayini yabo nje Vele umuntu omnyama ohleze usathane. so isothi indaba yakho Lokho awu uzokwenzani? Wena uzokwenzani? Wena nje angifuna ukuthi ngikhulume ngoba wena ngitshela ukuthi uma nje la ngifana wena nje ngitshela. Hayi ngikhuluma nawe wena. Akuthe ngikhuluma nawe wena. Nithathe naye lo nambe naye lo mfana obova umthwali bese ukhamba ahamba ekhona kubo. Ngiyakutshela ke mina kwa wena ngikusabi. aniyazwa Kwa wena angikusabi kwa wena. Ngenza kahle ngibathuka futhi ngithatha bathuka. Bengibathuka ngoba kusakhona wena ngifuna bathuka sungasekho futhi ngibatshentsise ngihambise ilinja. siyazi wena Yebo nginawo sawuthi. iminyaka ezaqede Ngiqede ngikhulume ngiqede. Ngikhulume ngiqede. Ngizokhuluma vele ngenze sure ngoba kwa wena ngiyanyisa bakazi ufunani la. qhubeka Usuka lela usukhona usuka ama-side uzofika la. Uzokhuluma indaba ongahlangani nazo. Lo ubelala nami. Hayi nawe, hayi nalesigora senu. Hayi nawe. Njengoba uzongimela nje nawe. okunye Awuqale. tshela isigora sami manje Uzola lapho wena vele. Uzola lapho wena. Uzola lapho wena. Wena uzola laphi? Wena uzola lapho wena. Uzola laphi? Angikufundela wena. La uhamba nabo la bose la. ngikhathele ngathatha Uzosaya nguthathane la ngithi hamba nawe kwa wena. Kwa wena hamba. Ngeke wena. Ngeke wena. Uhlala lapho nengane. Uhlala lapho nengane wena. Uhlala laphi? Uhlala lapho nengane. iyona lento oyifundisa Yona. lento ngathi yavele yaqhamuka Yebo ngaqhamuka la ngaqhamuka khona. Ngaqhamuka esendeni. Ngaqhamuka esendeni la ngaqhamuka khona. Ngaqhamuka khona nawe. ngidinga Wena ngeke wena lokungibamba wena. Ngathi ngikhuhle ngesibhakela kwa wena ngikufake emakameroni ngenqindi. Ngikutshene. Ombolala naye lo. ima sesimanje ima yehlisa Awungeke wena msungibamba. Yeke msungibamba ngihlele phansi. Ngeke ngihlele phansi. Ngeke. yazi mhlola le Ngihlola amasimba. manje ukade umthanda noma lento leyo into Akamthandi vele. ngishayela umoya ngishayela umoya Yeah. phela nje into yazi uthuka amakhelwane Uze nani? Mbambeni. Anginasikasolo ngivikana naye mina. Mase ngiqedile mase nangithatha nihambe naye kwanina. Kwanina. awubona ukuthi Anganisho ngenxa yakho. Ngishoba ngenxa yakho kumanje. Lalela la wena ngitshela uhambe nabo uyangizwa. Olala la ufuna ulale khona. Uzona emzini abantu kona ikwakhona la ulwa khona. Usisidloze la ekhaya. Ikwakhona la. Emnyango umkhipha emnyango aphumele khona ohlala emnyango. Awungeka wena. khipha la manje uzakala lephi Oyibona. Olala lapha. Olala lapha. Uzola lapha. Msusa hlala phansi kaloku bangisikhiming sasibangayo. Yashisa. Indolo sihlanu namhlanje. Sonoba fresh. Sobheka abantu abaright abafresh abanuka kahle. ngoba sekwenze waba Yebo. Yebo. Waba Yena ephuma. Yena ephuma kwakazuma. Yena ephuma la wephuma khona. Yebo wenza kahle wamosha. Yebo wenza kahle. Yebo nguyena nguNcomelane yebo. ngeke uhambe la ngisize bafethu ngisize mina ngazi ngonza kanjani Zibulale. Ayibulali ngani? awufi ngani wena Zibulale khona ngizothola ukuphumula. Ngoba nakhona lokugcaza kanje lokuyinyongo. Uloku uzongilethela laba la endlini. ayilethi ingane zami la bafethu ngacela bafethu Manje ingane khona ngizenze njani ngithekele impuphu bafethu ukuze ukwazi ukubonakala ukuthi okay bengijwela noma bwazo besingathandani nawe besijola
ukuthandana nanibe nemfihlo ukujona nibe nemfihlo bese ijola nawe ngikutshena ke bese hayi sisa bese ungcono kube kanje ngibona kungeke ukuthi wena hamba olanda bonke ndagcwela endini angithi funa uboza indaba zethu ungakhuluma ingane nami wena nje ungakhuluma ingane into ayijwayele uzokhuluma namhlanje yazi ngitshela umolinga wasala kulapha uzolala eminyango ngiyakhiya ngiyahamba ima wesise yonke lento lo yenza yini inhloso ukuthi umxosha ayobe phara akahambe usathana uhamba ngenyawo kodwa uyazibona right khona ukuthi uhamba ngenyawo khona abagqoka ama-uniform esonto la njalo ngamasonto abanenhliziyo ezimbi amshonyo ushoda ngemfoloko kubona nginazo futhi uma ngithanda ngayixhuma ibe yinde ngimphendule lo suka lela nisuka khona nje ngiyela ufuhlwe legcekeni ngiza nawo uzovula amagethi uzokhulunywa ngami yonke lento oyenzayo sisi uyenziswa yini mhlawumbe ngabe khona abakhohlisa lungilisele intshontshe kahle isele intshontshe mina lele intshontshe ebusuku ngidle ebusuku ningaboni nisuka nibona senivumelene nje nami sivumelene ukusayinile ngokumsayinisa ukuba bengafuni babe pay bezodedena manqamlizana ngikubambele singaphindi sengikuphindi sengibambeleke nakho ufuna ngibambe namanje ngoba ngazofuna nami ufuna ngikholise nawe ufuna ngenzeni ufuna ngikholise ukuthi nawe ubumela ufuna la obalandela ngithi ufuna ngibazi izinto ezwayo ufuna ngibazi isihlanyisayo lezi uthethela urafu wakho ufuna ngibazi ngizoba namhlanje ngizolala eminyango mbombo kanyoko ngitshela ngizolala eminyango angazi ngoba unyoko wasemakhaya yebo ake ngisishaka ukuthi isigqulu ngisazoya igqulu lapha kini igqulu umbila mina usazoyidla lo ngisazodla imali yakho sihlukene nawe wena yeso ngizothi sihlukene kuleka walala la esifubeni sagogo athi come to mama walala Singabo intombi yakho lesho njalo. Bafo awulunyelwa. Nganigwenya. Bungalunyelwa. Nganigwenya belelunywa yini ngoba umnandi kuphela bekuza. Kuyafana bo manje. Wena ngathi khuluma kakhulu wena. Noma khona into abayifakani befika kumina. Yenze lokho kodwa abo bafo. Bakhuluma ukuthi amakhokha wasekho. Abahamba amasokisi manje lo muntu phansi. Angisho nangamasokisi ngonyawo. Ngiright phela. Ngonyawo phansi. Ngiright. Ngibuze yona ungiphendulile futhi ngabona ukuthi ungiphenduleni kwakho soyithola into esokwazi ukuthi silungise lento lo so ungaqaliki mase afuna ukukala impilo yakhe phansi akahamba ofwayeze eThekwini estripper zikhonise lekwaze nemali ezinye ngeke nje lo wahlanye kanje halesi ngeke ngize ngendawo kuleka la ngeke ngize ngendawo khohlwa njengesidomo esikoleni khohlwa angindawo uwona zophu uyacabanga ukuthi wena ngikupakishele nini wena kade ngakupakishela wena ubonazela kuyiqobo ngibephe kodwa kuthani ngezeleka ngiyagcwala nje insela yakho la wazwa ingilo sobumnyama yebo ngathi makufika indoda noma ungathini sengineminyaka ngiwo wawuphinde angithi ngiliphindela ophendela ubuthatha umnuka wakusho ukuthi ngiliphinde ngangiliphindela kwalo ingakho ngathola imali zakho ngoba ngangiliphinde iphinde ngishisa nala yebo yekhawusa lwenza odoti usumakhelwane bamtshela usumakhelwane wona la ubona la ekhaya abanembuzo nomlongo balela bayamala benidla inhlamba yini usakhula yebo bengidla inhlamba bengikhumatha la kurati kurati hamba ohlabane ngekho walapho ngifuni wawuboneni mfethu kulo muntu mfethu kahle abo baba mfuna ukuqamba manga bafoye muhle imthanda nandlela akhuluma ngayo open nje yabo mfethu ngiyithobekile kodwa ukhuluma nje sekuwest person wena uhlangana naphi wena angisho ukuthi senento yakho uhlangana naphi phela ngani awuphalazi ngani mangabe ukuthi uyanyanya ayibona ingane esexy bo awuphalazi ngani ngoba uyanyanya kwaphela ufuna uphalazi ngoba uyakaphaseleka angazi mfethu angazi wena ungazongihlanyisa wena la wena nje bazohamba laba sizodudulana wena ngo right nawe ngitshela kosemnyango kona njengoba wena uzozwa namhlanje yaba wena kuleka wena uqola ubhavu kuleka uqola ubhavu bekiwe yini ngizona ngene insiko ubekiwe yini umlande nanje ngibuye naye ngize naye la ngizokunyisa ngizokuphekela yini phekela wena yonke lento thambo thengisiku ukhumatha indlela lokuzana nenejivitha angipheki ngiyophuza namhlanje etshenake ngine kumele ngizona hlangana nengane zakho uhlaba mina yini akumnandi kumina Kokona ungitshela ukuthi nezingane utshela nengane namakhanda amakhulu namashanda. Uzongitshela ngicomela ukuthi nezingane. Abe ngcono ongazela. Ngathi ngizowe ngomanyazi yini kwalozo ngane zakho. Ungiphe bafixebe. Ayibona lento ukuthi masilokho esikhuluma nalolu Nambani, vela mbani.
Isiphukuphuku iyahlanya lana. Hambani ngisho ngathiwa ngiyahlanya kwenzakani ngihlanya endaweni eright ohlanya kakhulu uhambe eqoqa abantu amakhamera ezobafaka labuka abancikephi manje uncikile lapha uncika Susek Scotland Lwabishi kade ngikuzama washelo madodi hey wena ntonqamula wena nqamula amasimba ngeke wena ukungibamba wena Nqamule lishawe uzani phuma futhi la ekhaya Ngiyaphuma. ngizophuma akho solution engizoze nithole ayikho Khumani wena qukula lo umthwale njengerest lakho uhambe naye ukuze uthwale camera ngivele ngishaye lo le camera nginyanyisa le ungaze ugcina usumlimaza mfethu kanti nginyanyisa kwa wena Mfethu la sambi lo sisazokhuluma. hambani mkhufa kufa nami ngifuna indaba zabantu nifuna indaba zabantu nami ngixabanisa abantu abengikhatha abantu ngizobabuza indaba zabo nihlanga nami indaba zethu nini hambani fokofu qala manje ngithi mina nami nisi indaba zabantu yonke imindawo le yonke laba monke amazama izindaba zabantu la ukuthi abantu benzana nyonke wena yabo wena Ndumhlaba odikazi lomoba nje ngiyakutshena mina ngiyakutshena awungiyeka wena kunani lalela la ngikutshena lamadoda enawo la lamadoda eneke wenza kahle asambi kusala yena iright noma ngayelo eyami impene eyami awunibetha amadoda endlini asifuna sokungibona sengibonile kamadoda fuck off wena ngisho nenje ingcono ngoba yabanake Fuseki ingcono nani ekhezi nesiphefu nayo ifuna ukulalwa nawe nyanyisa nje ngawo fuck off kodwa ke kunyoka emakhaya nestroke awukhulume naye nyoka ushawe stroke ubhizo ukugadala nami la Ima sisasambi la. uzokwenzani uzolala kuleka zikhona impontshi ulale Ngeke ngilale la ekhaya. manje pho Asami ingakalungi lena. yini ezolunga Le eyenze. eyiphi Noma ngabe kulunga yini. wena ungazi wena Noma ngabe kulunga ngayini leshiselwayo noma yona lo yenzile kodwa izolunga. izobelunga makuthi ifilungu izobilunga kanjani vele Uzobona. ngeke ngize ngibone ngiyabona kumanje vele hey wena uyinja wena yazi uyinja wena hey yazi bafethu Siswami. Yazi kodwa yabona lento yenzayo mama ikufanele kodwa. Yabona kodwa. wena yini engangifanele wena Lento yenzayo. yini engangifanele lento engiyenza mina ngiyazi ngiyenzelani musana ungijwayela kabi nizofuna indaba zami musana ungijwayela kabi wena musu kula uthanda abantu baletha la endlini ujeke lo lokhuyiswa mina la endlini ngifica ngihlele ngedwa Yazi kodwa nifanelana kanjani? hayi awuphume kumina wena ngifanele ngimi wayini angenzeni bafethu lo muntu we mayo wawenzweni ke Ngesihamba imali sisikodwa ethi la. usuka la La wena sisingesa. emakhaya uhlukane nami wena usuka emakhaya uza lana uzele mina yini vele ungafika wawuzele mina yini wawuzele mina wawungazele mina mina wasubona ukuthi ke uyitholele impuphu nje oh spice kwayirathi phela lo mpuphu mangabe bhayiza ngoba nenyoni mangabe idiza noma ngephi yashawa ngetshe Sisikodwa nisengaqala kabusha. Siqala ini? Mina izwane. siqala ini noshedisa abantu Nizwane. wena balungisa abantu sibabe right Mina ngumsizi wala emhlabeni, umsizi wala mayo emhlabeni. basiza amabheda kanje Eh. laba bakuwena njengoba wena usuka la uzobhidliza la nawe uzobhidliza la vele sibhora sena kithi niza namakhamera la ekhaya nizobhidliza imuzi Sisicela ukuthi ungalokhu sikhomba. ngiyanikhomba seningaphindi futhi ngonikhomba futhi wena uzophinde kukhomba akuthi uzongenza yona wena musula kungisabisa wena wena musula uqala ngisabisa umela musula kungisabisa wena akuthi uzongenza yona wena ayikho ani bakanitshena ngathi ngenze lutho ngoba nje bamaboyisi ngizonibopha khona umkwanazi uyazi ukuthi ilime njengani uyazi ukuthi amaphoyisa wena ngafika usulele phansi wena ngiye ngiyibone leyo nto njengoba lokhu ubhizi uthana nami itrend lonto ngikutshela uzobona into engizoyenza kuwena ngikutshela uzobona ngokufuna ngize ngikuxole Okay, ngiunderstand sisi uyamthusa ngeke ngimthusi angimthusi futhi ngiqinisile Oh. yeah ngiyokwenza lokho Asisikhululeka yabona ufike ekhaya la. Hleze ukwenza. kanti nina nayika nizelela Into kade ijwayele kuyenza. yini nizelela wena nenkani mina nenkana bethini ima yokuthini ngifunani kumina yini nifuna isini okay nokanye sifuna ukuthi nokuthi kwena ngiphume ngiyapi kwami kubi kwami la udukekile kodwa ngeke ngize ngikwazi ugodwe ngekhaya ngimdala enough ngokwanele ukuthi sengahlala ekhaya umuzi wami Awusho bafo kodwa bethobeka noma yabo ukuthi uyebe ulaka belehle. ebafo belehla Oh. futhi uthe uqala wabona ukuthi uselapha phezulu futhi mina waba nempi usenempi Waze lo John nobani. oh Johnny uhlangana usukungilandelelani
Awuba ngakukhuza yekela ukukhokhoma. Ngiphuma eTexini seThekwini ngikufica ube lapha ekhoneni nokucutheleni. Wawucutheleni ekhoneni lapha. Wawucutheleni ekhoneni. Ehamba icuthela. Msungidwela amasimba namanyala wena. Kwakhona nje ukuthi aninayo imoto kodwa wathatha imali wayidla yonke. Angeke ibe khona imoto mina ngakwazi ukudrive. Udrive uba wena. Ebantwini bafu mina. Ebantwini ngabikho ngakwazi ukudrive. Ebantwini yazi. Abantu bengiphuma ngaphandle bese baphuma ngendlela. Hloko labo wakhula nabo phela. Kwaphela wakhula labo. Mina ke lalela umuntu ngitshela. engishana ngibuza ukuthi Uright. Angisona mbatshela nje ubulanda abantu singabazi manje. Usebatshela ukuthi kwenzakala la endlini. Bachazela ubatshela yonke into lela ngikutshene mina. Imali ngimchaze into engingayazi nina. Njengoba ngigije imali eza la. Masisi la kodwa ngesihambe la uyachaza ngithi ngifuna ukuntshela into engingayazi nje manizela ngiqolela ngoba ngikhuluma engingayazi. Uzohamba ini? Khuluma iqiniso lani. Ngofuna ukuza indaba zami wena. Cha sisi. Cha futhi uyakuthanda ukukhuluma. Awumbuke lo muntu uyamthanda. Hayi ngimthanda. Cabanga ngalesi sikhathi usaqala ukumbuka. Ngangamthandi. Ngangizama ukwenza uthando ngiyayazi ukuthi ngizele. Yeah. Yini. Ngiyayazi mina yazi. Yini lo wayizela? Mina yazi. Yini wayizela? Ngenze ngitshene nini? Anilandwa ngayini? Ukube nilandwe mina bengizokutshela. Ngesambe la sisi kodwa namhlanje. Hlala ke. Kumele nibe right. Uzohlala ke negora la lezo. Ngisho kahle ukuthi ikhona ipontshi. Izinto zolala phansi. Umnazi omuza la embedeni. Yebo. ngiyacela mina bafethu. Yebo. Yazi nje enkulu usubani? Nje enkulu yena lo nibizile. Nangu sport la. Mkhonqo uright impela. Angani menilandela kona ukuthi ngizongafa njengoba ningafa nje. Mase sicela ukuthi konke engikhuluma naye lo mina. Khuluma nathi ke thina sikhona ke thina. Yini enzokhuluma nani ngirazelaphi? Into oqala ngiyake ngibonaphi? Yimi yini enzokhuluma nani nina ngirazelaphi? Iyadonsa network, iyadonsa. Noma ngathiwa idonsi angikaze ngakubona matratu 10 banqala ukubona namhlanje. Yebo. Idata li right. Uyena nazi yebo. Usebenzisa yiphi network? Ngisebenzisa ididi. Ha. Imakini kwakhula ngenhlamba vele. Sasidlayo nasiqoba siyenza ukhaya. Nini yehlisa ngayo niyenza i-drink. Injalo nje munu. Kodwa la ngesambe sisi. Yebo. Uthi ngize ngihlale la, ukuhlala la. Ngeke uzuhlala eduze kwami. Ngeke uzuhlala eduze kwami. Ngeke uhlala eduze kwami uzongibuza imsangano. Uzongibuza ukuba ngiginqa enkulu impama. Utshene mina. Uzongibuza kumsangano. Ngibuza umsangano. Ngokubuza nje. Ima. Injo nyongo, uyoshaya stroke emakha kwangidakela mina ngikutshene. And ekhomali azoyithola iseko. Uma wakho ushaya stroke. Ushaya stroke. Awucanga ukuthi wena uba engimthakathile ngaliphi vele? Ngaliphi? Ngalento. Ngeke ukuthakathi inja yakhe ngithakathele nawe uzongenzani ningenalutho engenamali. Egqoka nombili emakhaya. Imali enga ephi? Akaseyona ingane lo sekwazi ukulala lo muntu esifazane. Lo okwazi ukutshela umfazana ukuthi amthanda. Manje ufike wamiyenga wena. Ngimiyengile. Abanjani abayengwa abengekho kuphela bakhona la natala abayengayo. Yebo. Uye ngandoda. Yazi ukuthi ngintshene khona into nje. Awuthi mangabe uvela usukuqoma umuntu ngoba nako ukhola mhlawumbe inhloso. Mina nganginenhloso ngalo. Ngalo. Sizikhuluma. Ngalo. Ngesambe ungakakhulumi. Ngalo. Mina ngikhule kanzima kabe ngintshene. Ngihlukumezeka ngingadli ngilala ngadlile ngilala nomuntu ngisho ngamfuni ngenxa ukuthi ngikwazi ukufuna ukuyiphilisa mina uma esengishiyile emhlabeni ngingasakwazi ukuyiphilela yebo esehambile wangishiya ngahlule ukuyiphilela mina yes impilo yami ngimncane ngenxa yabani yabakwakho wena wabona ubaba embulalela kamashe empostweni wena uyihlo ngoba ngidlima yakho ngidla lokho wena qhubeka ukhulume njengamanje qhubeka ukhulume njengamanje qhubeka ukhulume ngidla ngeke wena ngiyamazi lokho mina nangisela kuwena ngangizela ngiqonda akhumbuza umdlela wena wangishayela wena awuzakuthi ungishayela sathana nawe lapha ezansi ekuphuzwa khona angiyothenga akathi uzongishayela mina ngakubingelela ngeza kuwena ngoba isithithe vele avuma nawe ubona ukubona intombazane into ongayijwayela wena unamanga la sonke vele akazi lutho wena kazi konke baba kalo wabuyela baba kalo akunababa mina ngenxa baba kalo emoyela kamashe empotweni uhlaza hlele empotweni uyihla wena ungazenza ukleva wena ungazenza ukleva ngahlupheka mina ngithi njengoba bengize kona bengizele lokho ke angakaqedwe lafana ngathi wena bekuthiwa ngigisa ushef ngikubulali angibengakaqedwe na ngawe ima yona into ayizele empilweni iyo into engizele yona lapho ukuthi ufe ngifenisa yona ulandele uyihlo nawe ke yebo ulandele yena wena nafuna ufe kwa wena vela ulutho wena la awuyilutho sakuphelile ngawe sathana awunalutho awumthathe ubaba awumthathe ebuye mfethu awumthathe ebuye kodwa sesiyabona ukuthi hayi kite ngiyibona kwawona nginyanyisa kite ngiyibonayo
Yabo nje baba lo mina ngitshela ngimnyanda kabi lo. Baba khwabuyela ubaba ambona kabuhlungu kabi. Asinginababa mina namhlanje ngenxa yababa wakhe. Babe bangani ubaba wakhe nobaba wakhe? Ilokho ke ngifuna ukukweka ngifuna ukukuthola nokuthi ngikwazi ukuthi sasisukaphi isombululo ukuthi kuze kube njalo ekubeni ubaba wangena nje umuntu osenokukhuluma. Wengayena umuntu osenokukhuluma. Noma ngathoka ukhonto babeyibanga kwawo2 okungekho ukuthi fanele azakhipha isidumba ambulali amshisa umndeni wakhe ngemuva. Yena bakwazi ukuphila kahle ba right. Angithi namhlanje mina fanele ngimdabukele lokho akumele ngimbulale kwayena ngoba ngeke ngidlise ushevu bese ngimbulale. Ngahlala ngangambulala ngoba umuntu masicela naye sekunesikhathi ucase ukhwale yanhlasi yothanda ebakhona. Ngagcina senginako lo ukumthanda kodwa manje ngine enga futhi ukuthi kanjani ngithanda umuntu ekaze ngasafarishanga ka mina ngenxa abantu bakubo. Kodwa ima wena sisi uyayibona usagwena lo khona umoya ongeneni ngiunderstand ukuthi une-anger futhi uright kwi-anger yakho yeso asiphikisi lapho but angithi bese kukhona leyo nhlasi leyo ukuthi uyamthanda. Yebo bikhona. Nibikhona. Kodwa nje ngibiye ngicikeke angifuni ukuqamanga. Ingakho ingabulala ngithi. Yebo ngikuzwa ukuthi ngambona ngamhlishe vele kwakho sekukhona ukuthi ngimthanda. Kodwa manje ngibe ngiyibuze mithi ngamthanda kanjani umuntu wangisafarishisa ubaba wakhe ngoba kufanele ukuthi uyena wangisafarishisa straight. Ngiright mina. Ngiright. Wona siningazama ukuthi nikhulume ukuthi sizama kanjani njobe ukwazi ukulanda abantu nabaletha lana ngaphandle kwami yini soyizama sikhuluma ngoba mhlawumbe ukuba ukwazi ukukhuluma nami bengizokwazi ukumthatha mina ingoba kwenzeka kanje khambile kwazi sengikwazi ukubhodla ngikhuluma ngoba nami ngize ngeenga yami usho ukuthi konke lokho usukwenze kuyena naye mengadinwa manje ahamba yobulala uma wakho noma yolimaza uma wakho ngeke ube nankinga nalokho. Ngingaba nayo inkinga angene bona baqale lokho ngibona baqalile lokho ngingaba nayo inkinga ngabuya luma ngekaza sakwazi ukumbulala sehambile mina bese ngishile mina esehambile sengishile baba emhlabeni angizanga mina ngize ngiloke ngibhizi ngitshena ukuthini ngaqondana naye yena akaqondane nami hayi noma wakuthola kanjani wena ukuthi ubaba wakho ubulala ayikho engangasayazi mina ngakazi konke ngenxa yokuthini uma welokelandela ezinye izinto elokelandela ezinye izinto engakuba umamkhulu lo enanda wagcina naye sebona ukuthi engeke le nto akalandele kwa abantu kade labantu behlala ndawonye babalo nobaba nje bephuza baphuza ndawonye uma sebehamba wabili bayolala endlini ndistory sonke abantu bakhuluma into eyodwa ukuthi siyafanele bamba bonke usefa kanjani lo umnyango uvuliwe useshonela ngasekho lo yes uma sekutholakala istorant kuzokwenza umcimbi ekhaya emva kokuthi kade kwaba senesikhathi sihambile lokwenza umcimbi la kwaphuma khona amaqiniso ezoxolisa kwaba kalo engakafi. Angifuni ukuqamba amanga ngike ngibe nako lokho kakhulu noma izinto ziye nje kube khona lokucika ngiyacikeka kodwa nje ngeke ngibe nayo inhlanhla ukuthi yakile bani ngiba nalo uthando kodwa nje ayi angifuni uqamba ubuthanda ukumchisela wena angithanda bengathanda ukumtshisa bekuthiwa buya ngale ndlela yami yokuthiwa bengimthanda ngale yandlela hayi ngale ndlela engize ngayo kodwa manje ngale ndlela engize ngayo kuyaphoqa ukuthi ngichise ngoba ngikho kuyena sisi ukhona umuntu oke wamona mhlambe phambilini ngangamona mhlambe kanjani like wamona wabona ukuthi mhlambe kumele ngabe yakubulala noma kumele ngabe uvele waqhuma noma nje wangaphinda ukukhulumisa noma kuthumela abantu bakubulala. Cha bhuti yakuthanda ukukhuluma nokubuza izinto eziningi yezo ukhona umuntu engangamona yebo ukhona kwakwenze njani ukhona umuntu engangamona ngisakhula esikoleni besifunda samba ibanga elide mesisuka esikoleni semakhaya so besinokuhamba emobeni ukhona untombazane engaxabana naye owakamButho uma ngixabana nentombazane wakamButho like sasewumakhelwane shothi kwaze kwafika ekseni kuze kugcine kubanjwana ngezandla washaya kabuhlungu ke ekhanda ngoba sasilwela endaweni enenkwali emakhaya washaya kabuhlungu ekhanda oweleke esibhedlela kube ngathi into enganakekile ngoba kwalimala la kokugcina sekuumuntu osephazamiseka ngokwengqondo noma kungekho lo phazamiseko kangakana kodwa nje akasekho normal yebo lonto le but kodwa njengabantu ke ukuthi ke sihlale endaweni eyodwa sakhula sonke nabazali bethu bebebumbene okay kwakhulunywa into yadlula kwayinto edlulayo so njengamanje ke ngakwazi ke nami ukuthi ngikwazi ukuqhubeka nani nempilo yami ngikhululekile yebo khona umuntu engangamona angikuphiki lokho yini engadala ukuthi umuntu ongalenzanga icala kuwena straight direct ungamxoleli ukuthi ngiyazi ukuthi yazi bhuti wami awazi ukubuhlungu kanjani ukuphila impilo ungenabazali ungenamuntu ozokwazi ukukhala kuyena nangi phela ngimphenduzeke umzali wakhe engizambona naye akekho azi ukukhala kuyena njengamanje uma wakhe ufana nendle nokufana nenja enganamazinyo njengamanje wena indaba ungabambane naye nikhanda impilo niye phambili than uzi lokhu nikwebhana
ucabanga ukuthi wena mhlawumbe lento izophelela lapha ucabanga ukuthi mhlawumbe ungagcina usuthola omunye umuntu afuna ukuphuca yona le Ngicabanga ukuthi ngichazile nasekuqaleni ukuthi indlela engeza ngayo kuyena yiphi. Ngiyizwa kodwa bese likhona uthando. Yebo belukhona. Sesicela uzama ukuthi ureverse yonke lento okade usuqalile ukuyenza nibambane. Uyakuthanda mfethu. Bafo uyamthanda lo muntu angithi? Bafo ngimthanda bafo. Ngiyamthanda bafo kodwa mase ngekho nje. Phoma ungithanda indaba ulanda abantu bamakhamera. Ngoba indlela ebuyenza ngayo la. Ubalethelana. Ikuphi mangizokwenza? Ukuba ukhulume nami iqala. Sikwazi ukuthi sikhulume siba uthona mhlawumbe bengizokwazi ukugunyula ukuthi ngikwazi ukuthi ngigcine ngikutshena ngaphumi kanjeni. Uyabahlula nje umakhelwane wona. Ngoba ngithanda umakhelwane indaba bangele indaba zami nawe. Imake labantu okay naba sebefikile ube bekomunye umuntu babungele kanjani? Kube right kuwena lokho kwenzeni. Okay. Lento asiyenze kanje. Bafo uyamthanda ngithi kakhulu. Not just kakhulu. Ubona uma wengane zakho la ngithi. Yaba. Ya bafo mbona uma wengane zami futhi bengithi ngiqhubhe kusasa lami bafo uningi. Uningi. Sisuthi uyakuthanda mfethu. Ucela phela wehlisa inhliziyo mama. Yazi ukuthi ayikufanele lento. Yazi ukuthi umuhle kanjani, right kanjani. Hayi ukuthi ngimthande mina ngiyamthanda. Inkinga yakhe yazini. Nami ngize ngalendlela engize ngayo. Kuphinde kuzoba yini ukuthi yena akafuni ukwenza izinto nami, akhulume nami. Uma ngabe ezongilandela abanye abantu bangaphandle, afune indaba zala endlini sikhulume ngaphandle. Umuzo njalo endoda yena. Okay mama, ngicela yehlisa umoya yazi. Siya understand side lakho sivuma ni feeling uyangithola. Yehlisa umoya. Ngiwehlisile umoya bhuti manje. Ngiwehlisile umoya. Ngicela ukuthi uye ukumkhipha nasendlini mfethu. Ngicela ukuthi nibambisane indlu kube yenu. Ureverse yonke lento wawuthunyelwa. Ngizobe ngisamthemba kanjani mengabe esekwazi ukulandela abantu engabazi. Okay. Mawuthi ngiyamxolisela mina, ngiyamxolisela unjabula usuyamxolisela, njabula ngizomxolisela. Ngisafuna ukukhuluma mina mfethu. Vele unjabula kazabizwe la ekhaya uma ngathi uyathola ngakhuluma. Vele indaba biphakathi kwami neyami indoda. Hayi nonjabulo. Noma athi akamxoliselanga nje akakuhlangene naye. Cela ushintshe umqondo sesibodwa. Ungamxoshi mfethu mbambe mfethu uyibambe. Sizobe sisaxhumana kanjani imoya yethu naye ubunje bekwazile ukulanda nina ngibuza lokho. Okay. Ngani mina ngoduma yonke indawo manje. Ngidla umuzi wakhe. Uwe manje senethemba lokuthi yena okay nje behlela emzini wami. Mucaba akazi ungibulala yena. Cha ngeke akubulale. Phela mayekubulala nabo ufakazi bukhona sesi. Senzela ukuthi ningaze lento leyiye kude seswami yazi. Ngiyakuzwa. Ngizocabanga kodwa ukuthi asihlale la ekhaya. Ukumthanda ngiyamthanda. Ukumthanda ngiyamthanda ngoba sekazi kwakheka vele uthando. Sesisithi isikhathi sendawonye awudlala u7 years nihleli ndawonye. Sesisithi isikhathi. Kodwa nje please ngicela ungayicabanga mina lento yenza yona yazi. Ungavumeli abangani mhlambe nezinye izesheli zikwenze ngathi. Akunamngani ongifesayo mina. Akunamngani ongifesayo. Lo ngihleze ngimtshela ngomngani wakho siyakuthi ngimfuni la ekhaya. Akezwe unalo siya. Lo siya lo wakho ohlezi emthatha la ahambe nabo uphuza bangabuyi. Ezinye zazo futhi lezo ezingenza ngiphinde ngibe more. Manje uthini? Uthi ngimthuma uphuthu. Kodwa uyamthanda kodwa. Vele ngoba kube ngithanda ngathi ngabe kade ngamthuma uphuthu lo. Ingoba ngiyamthanda. Nginayo lo nhlasi le. Kodwa lo hayi. Ukwazi ukuhlala ndawonye ngisazokucabanga. Asikushiye okudala siqala ukusha mama yazi. Nibe ndawonye nomuntu wakho. Ani uyazi ukuthi izithamu nazo ziyajabula nje. Hawu babethi benzani? Ayinandaba nomunye umuntu mina. Kodwa uma ezokwazi yena ukwenza into la endlini ezophela phansi kwami naye sebe right singakwazi and kuzoba nemgomo nembandelo sho uthandweni lethu okwamanje ngoba sho sikakathembani. Okubalekile la ukuthi bathembane labantu. Mfowethu cela nibe munye ngeke akubulale sisi nawe ngeke akubulale ngenibulala yeso nabo ubufakazi yabo lo bufakazi abusuki bumile thina sivuma film hey siyamthanda kakhulu yasi babu siyamthanda kakhulu yasi canithobelana mfethu nibhonde nikhiphe nishawa umoya emalwandle yangithola niye kuhlala ndawonye mfethu yabo lokhu mubhekelele khona yakhumbula ukuthi konje uyangigeja ngobhusha uke wangigeja ngespoon uyangithola yezwa ba sho bafuna niyolwandle futhi nikhiphe mfethu ungabalalela abanye abantu mfethu uyabona nje omunye umuntu ungabi nandaba ukuthi utheni futhi wena uright ngoba uthe awunandaba nomunye umuntu bafu ungabi nandaba nomunye umuntu abangani abangena fro ungabalaleli hayi mina ifro yami ngabe ngeke ngizwe ngayo uyangithola nawe sisi
abangani bakho babheke ukuthi bafunani empilweni yazo. Hayi ngeke ngiyakuzwa. Akho umngani kodwa mina engezwe ngaye. Uyena uzwa ngomngani. Uyena umuntu usungaqinisa kuyena ukukhuluma lokho. Because mina akekho umngani engezwe ngaye mina ngihlala la endlini. Uyakhumbula ngosuku lokuqala naGhana nje usuku lokuqala naye. Ngiyakukhumbula. Oh, uyakhumbula ngosuku lokuqala naGhana. Yabo. Anagani bafethu. Niyekeni lento yokula bafethu. Suma mfethu umhage mfethu. Yekani lento neso. Nithandaza, nithandaza niyathandaza. Mina ngiyathandaza ngimazini. Bafu uyathandaza. Ungasathandazeki. Hayi bengisakhona ngisho ngithandaza. Hayi nithandaza ngoba sukuma ntombi. Ngiyagana mfethu. Ntombi yakho mfethu, hayi intombi yakho umuntu wakho nikhanda ifuture yazo. Niyekeni ukuthi imali manje kanjani njani mfethu. Umbambe mfethu ubambele into yakhe eduze mfethu yazo. Ngiyambamba nje ubuduze mina. Mhage mfethu ungasabi umhage. Ngiyakuzwa bafo. Ngeke lento yini yokula neso. Hayi ngiyakuzwa. Ihlisa umoya yazi. Yabo nje umuzwa ngazi ukuthi mhlawumbe anisazwani. Yazwenza njani? Manje ngathi ukuphambana inkulumo. Hayi ngiyaxolisa mama. Uyezwa bafa. Umuzwa ngathi ngiyapambana inkulumo ngiyaxolisa baba. Yabona? Ngiyakuzwa. Hayi omunye hey wena. Yabo ikhohlakalisi nekhohlakali manje zomakhelwane yabona. Sebemile ngamawindi bathi yabona noma kade komakhelwane kukugadla yabo. Kuthi hayi liyasebenza ikhuba lo lami. Hayi nami bebe ngiyathembisa. Ngizolungisa yonke into manje. Yonke into ibe right. Soqala kahle. Ngeke ngisazenza izinto ezonke. Ngiyathembisa ngizolungisa yonke into. Bafa. Sikusele kuwena. Mubona into engcolile kuyena uyamsusa yeso. Mubona into engcolile kuyena uyamsusa. Mubona ngathi uyaphuma endleleni. Awusho ukuthi hayi ngathi usuphuma endleleni. Mina nje ungasho ukuthi uthini? Akusakhulumeki. Sakhuluma. Mephuma endleleni uyamtshela ukuthi hayi baba ngathi usuphuma endleleni. Yebo. Hayi mama ngathi usuphuma endleleni. Ungathi hayi uyabona ke usuphuma endleleni ke uyabona ke manje uyabona. Yabona. Ngoba leyo into e-right ifike si wrong endlebeni zakhe. Yabona? Yeah, ngiyazizwa. Ya ufuna ikuphi ongakusho kuyena okugcina? Ngixolisa nje. Ngixolisa kakhulu. Futhi naye ngiyathemba ukuthi engathi la mazwe okuxolisa kwami ngangena enhlizweni yakhe ngixolele. Siqale phansi izinto zibe ngendlela e-right. Sikhule. Yeah. Kuye kokudala ne. Hayi, ngikuyekile manje. Bafo kodwa lokudala mfowethu yes. Baba. Asifuna ukuphinde sibuye noma siphinde sin-invite ne. Hayi ngeke sengizeka manje. Yabona? Babukela akuyona yonke into edingwa amandla sometimes. Umuntu mengakakuthatheli into yakho. Yabo abanye abathandazi babona izinto azilungi kanti namademoni nawo awayeka ukulwa. Yabona? Abanye bane-enga izinto zingalungi. Base uNkulunkulu uyanithanda bafethu yabona. Manje akukona la so lokhu sisebenzisa khona indlela eqinile yabona ukuze umuntu simkhulumisa yabona. So bafethu siyabonga kakhulu ne. Yeah, siyabonga nathi. No ngasikhipha nje. Ngabakhipha baba. Hey. Oh ya bafethu. Athana kahle. Bafethu ngiyabonga kakhulu bafethu ngijabula bafethu ngizizwe ngisiza. Bese ngibhekane naso bafethu abantwana ngala ngangumanga la kakhulu. I hope sizocabanga kahle nami kwazi ukusebenzisana nomuntu because bomjida bafethu amdinga umuntu esifazane yabo. Ya yilokho engingakusho ngiyajabula futhi ngiyabonga. Tsatsana. Siyabonga Siyabonga nathi kahle. Ungayithathi inqumo umuphuzile. Ungathatha inqumo nami musudeniwe yes. Hayi ngizwa kahle. Hayi Ngiyezwa. Akulungile. Hey kunzima manje. Manje nalo mama lona uselokho mina ngithi ngisafuna ukumtshela mfethu ukuthi lalela mfethu. Sondela ngapha umama kasekho mfethu. Uyilungise indaba yamaphepha omuzi kumele silungise leyo nto cause Ngiyabuzwa. sengashintsha yonke into mfethu. So zama ukuthi ngikusize mina ngifuna ukuthi sikusize kuleyo nto kakhulu wazi ukuthi ngoba imali yakhe yaphuma la and awukazi
umkhokhele umthathe ngabe ngeze kube usumthathile ngoba bengizothi nje hayi owena umuzi kusawo wakho umuzi lungisa leyo nto ngoba ngelinye ilanga okudlela umuzi afake enye indoda la ukhona mfethu. Ngiyakuzwa bafana. Lokho nje mfethu mina. Babukele Sansana.